kulabo abasivakashele nathi siyanamukela ebandleni lethu iSound Doctrine Fellowship. Siyathanda kakhulu ukuthi niwazile emabandleni amaningi akhona nakhetha ukuthi nizohlanganyela nikhonze kanye nathi la ebandleni lethu iSound Doctrine Fellowship. Nawe ke sekuyibandla lakho leli iSound Doctrine Fellowship zizusekhaya uphinde futhi ubuye uzohlanganyela kanye nathi uma ukuhle kuwe nasenkosini. Kepha nifika ngesikhathi lapho bekunezifundiso ebeziqhubeka ifundiso ebezikhuluma ngenkolo religion, ziphinde futhi zikhulume ngekingdom, zikhuluma ngekingdom in a sense of ivangeli lenkosi uJesu Kristu. Amen. So ke namhlanje na ke sizolalela futhi isifundiso esiwumyalelo walenkosi enguKristu uJesu. Lesifundiso sisifundisa namhlanje sivele ngoba emva kokuzwa kwabazalwane imfundiso ebeyikhuluma ngenkolo ziphinde futhi zikhulume ngevangeli, kwakhona abahlabekayo enhlizweni yabo babona ukuthi bafanele ukuthi babhabhadiswe. Amen. So ke isifundo namhlanje sigxile kakhulu kule nkonzo yalabo abezwe ivangeli labahlaba izwi kaNkuluNkulu baphenduka base befisa ukubhabhadiswa. Amen. Ngiyazi ukuthi iningi lethu bazalwane ngokujwayelekile sike siye emabandleni noma emasontweni on Sundays silindele ukuthi sizothola ebandleni noma sekuwumkhuba wasebandleni masiyokhonza ukuthi sifice kunendumiso, praise and worship. Sifice futhi emabandleni kukhulekwa corporately, ibandla likhuleka ndawonye. Sifice futhi ebandleni kukhona ipulpit kufundiswa. Yileyo nto leyo esiyilindele noma sesijwayele ukuthi sizoyifica ebandleni ukuthi sibone lezi zinto engizibalile ukuthi yizona zinto eziyinkomba elindelwe abantu ukuthi bazithole ebandleni elibiza ngebandla likaNkuluNkulu. Amen. Kepha izwi likaNkuluNkulu liyakusho ukuthi akupheleli lapho. In fact, ibandla likaNkuluNkulu, ibandla lenkosi uJesu, kunezinto eziwumyalelo wenkosi uJesu ekumele zibe uphawu ibandla elibonakala ngazo ukuthi leli ibandla lenkosi uJesu, ngoba liyazithobela lezi zinto eziwumyalelo wenkosi uJesu ukuthi ibandla masilenze ukuze libonakale ngazo ukuthi liyibandla likaKristu. Lezo zinto sikhuluma ngombhabhadiso lenkonzo esofundisa ngayo namhlanje. Eyesibili ukuthi ibandla liyayenza yini inkonzo yesidlo uma ngabe lihlangene ndawonye iLord's Supper. Esithathu ukuthi ibandla lento ye-church discipline lidila kanjani neyinxushunxushu nokushayisana ngamakhanda nesono ebandleni. Lezo zinto ezintathu zona kumele ibandla eliyibiza ngebandla likaKristu kube izinto eziwuphawu, kube izinto ibandla elizobonakala ngazo ukuthi ibandla liyazenza njalo njalo. Amen. So ke sibaluleke kakhulu lezi zinto. Umbhabhadiso esifundisa ngawo namhlanje yiwona kumbhabhadiso lo esiukhethile kulama lesibizwa ngama ordinances ukuthi kumele sibonakale ebandleni likaJesu Kristu. Umbhabhadiso uJesu Kristu yiwona awushiyile waba umyalelo futhi before ahambe emhlabeni. Kodwa nayo inkinga, abantu abaningi emasontweni, abantu abaningi enkolweni, abantu abaningi emabandleni bayangena embhabhadisweni kodwa bengenako ukuqonda ukuthi lenkonzo yombhabhadiso imayelana nani, ithini ebandleni, ithini kuKristu, ithini kuwena osuke uyocilisa emanzini amaningi. Amen. Bayangena emanzini ngoba bezwe umyalelo kaKristu Jesu ukuthi abantu ababhabhadiswe, yet aba-understand ukuthi umbhabhadiso uyini noma iyini lenkonzo yombhabhadiso. Bangena emanzini amaningi befuna ukuyobhabhadiswa ngoba inkolo isho njalo. Ithi inkolo ukuze ubonakale
ukuthi uyingxenye yalolu hlelo lwethu, uyingxenye yaleli bandla, kumele ubhabhadiswa, otherwise awuphelelisiwe ekubeni ingxenye yethu noma umzalwane kule nkolo yethu uma ngabe inkonzo yombhabhadiso ingazange yenziwe. Bese beyongena emanzini abantu with that understanding ukuthi singena ngoba umyalelo kaKristu, yebo singena ngoba futhi inkolo isho njalo, umthetho webandla uthi asibhabhadiswe. Amen. Without understanding the significance noma ukuthi umbhabhadiso usho ukuthini ebandleni likaKristu, usho ukuthini kuloyo obhabhadiswayo. Suka namhlanje nasibheka leso sihloko ukuthi uyini umbhabhadiso. Nazi izinto ke bazalwane esizoyibona kulesifundo sesanamhlanje. Eyokuqala sobona ukuthi uyini lo mbhabhadiso obizwa ke-water baptism. Lo oceliwe abazalwane ebezwe ivangeli base beyaphenduka base bebona kufanele ukuthi babhabhadiswe, i-water baptism. Soboye futhi sibheke ukuthi obanike laba akumele bangene emanzini, obani laba akumele babhabhadiswe. Sibheka umsuka noma imvelaphi yombhabhadiso ngokwezwi noma ezwini likaNkulunkulu ukuthi le nkonzo yombhabhadiso iqale kanjani. Angiqale nje ngisho ukuthi ukuze sihambisane asi-understand leli gama elithi baptism noma ukubhabhadiswa lithini. Leli gama lisuswa egameni lesiGreek elithi baptizo, elikhuluma to immerse noma likhuluma to deep ngesingisi, noma lisho ukuthini to put under, lisho ukuthini ukucwiliswa noma ukufakwa ngaphansi emanzini amaningi. That is baptizo. Umbhabhadiso wenziwa kanjalo. Ngiyazi ukuthi khona phakathi kwethu ababhabhadiswa ngokusprinkliswa kwamanzi. Amen. Abanye babe kuphawu ebunzini kuthiwa umbhabhadiso sewuphelele ngoba inkolo vele isho njalo. Umthetho webandla usho njalo ukuthi umbhabhadiso siwenza kanje. Kodwa ngokwezwi likaNkulunkulu, ithi izwi likaNkulunkulu, umbhabhadiso you need to be immersed, ungene phansi kwamanzi amaningi, uphinde futhi ungene phansi kwamanzi amaningi, uphinde futhi uvuke emanzini amaningi. Amen. Uma sizobheka umbhabhadiso ngithanda sikulande nje emuva. Izwi likaNkulunkulu lisifundisa ukuthi in the Old Testament days uNkulunkulu uthumele abaprofeti irole noma umsebenzi abaprofeti kwakukuthatha umyalezo okhulunywa uNkulunkulu direct and audibly. uNkulunkulu ekhuluma nabo ukuthi dlulisani umyalezo wami kubantu bami okuyisizwe sakwa-Israyeli. Yileyo role yabaprofeti uNkulunkulu ayisebenzisa ukwambula izwi lakhe kubantwana baka-Israyeli ukuthi uNkulunkulu uthi. Ingakho umprofeti uma efika bengafika akhulume enye into ngaphandle ukuthi aqala athi thus says the Lord, uNkulunkulu uthi. Ngoba ukhuluma ngegunya as umprofeti, ukhuluma ngegunya as ethunyiwe uNkulunkulu, umyalezo kaNkulunkulu ewuletha kubantu. Kwakuyirole yabaprofeti la eTestamenteni elidala. Kuthe kuhamba kwesikhathi kwakhona isikhathi ngokwezwi likaNkulunkulu iminyaka ewu-400 ebizwa nge-year of silence, iminyaka yokuthula kaNkulunkulu engasakhulumi ngabaprofeti futhi engasakhulumi kubaprofeti. Okusho ukuthi abantwana bakaNkulunkulu, abantwana baka-Israyeli bebengasalizwa izwi likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu laba kade basebenzisa ukuhambisa umyalezo wakhe, ukwambula izwi lakhe, abaprofeti uNkulunkulu bese bavala umlomo bengasakhulumi kubona. Amen. 400 years ophelile uNkulunkulu uthuli akakhulumi ngabaprofeti. uNkulunkulu abekho abaprofeti abathumayo esizweni sika-Israyeli noma kubantwana baka-Israyeli. Isiprofethi sokugcina noma umprofethi wokugcina, uma uvula iBhayibheli lakho uzobona umprofethi wokugcina uMalaki noma uMalakhaya basho njalo. Ukhuluma uNkulunkulu ngoMalakhaya, uyagcina ngoMalaki. Bese kuba lo 400 years uNkulunkulu akakhulumi lutho lapho. Kulo 400 years of silence kwase kuqhamuka le ndoda ebizwa ngoJohane umbhabhadisi. Johani uqhamuka endaweni vele amaJuda wonke abezoyilindela ukuthi umprofeti kumele aqhamuke ehlane.
Uqhamuka ehlane uJohane uyamemeza, amen, umemeza izwi likaNkulunkulu. uJohane uqhamuka ehlane ugqoke izinto ezilindelekile vele umprofethi aqoke zona. Yinto abejwayele izinto ababonakala ngazo abaprofethi lezi eTestamenteni elidala. Umprofethi kumele aqoke kanje, umprofethi kumele abonakale kanje. Neinkumbi lezi eyishoyo ukuthi wayezidla yinto vele abaprofethi kwakumele bavele babonakale ngayo. Uma ememeza uJohane after this 400 years of silence, ubiza uyamemeza, ukhuluma njengomuntu naye onegunya elilinganayo noma elifanayo nabaprofethi ngoba ukhuluma izwi likaNkulunkulu. Uthi lapha kuverse 4 kuchapter 3 uthi phendukani ngokuba umbuso kaNkulunkulu ususondele. Verse 2 u3 athi ngoba nguye akhuluma ngaye umprofethi uIsaya ethi izwi lomemezayo hlane lithi lungisani indlela yenkosi nenze imikhondo yayo iqonde. Dlulisa imiyalezo kaNkulunkulu after 400 years of silence. Uthi phendukani. Akagcini lapho, uthi phendukani ngoba nguye lo uNkulunkulu umprofethi uJohane umprofethi uIsaya akhuluma ngaye ukuthi lungisani indlela ngoba umsindisi uyeza, umsindisi is in your midst. Uma efika la umemeza, abantu abamlalelayo amaSadducees, abaFarisi nesizwe sikaIsrael sonkana amaJuda. Lo Johane ubiza hayi abezizwe, kodwa ufika umemeza isizweni samaJuda uthi phendukani bese niyabhabhadiswa. Lento iwacasule kakhulu amaJuda. Usho kanjani Johane thina ngoba singabantwana bakaAbraham? Siphakathi nesithembisweni sikaIsrael noNkulunkulu ngoba thina singabolibo likaAbraham, Abraham baba wethu. Ubiza kanjani amaJuda uwabizela ukuthi azobhabhadiswa? Ubiza kanjani abantu abalungile bakaNkulunkulu ukuthi batshela abaphenduke? Ibacasule kakhulu leyo nto. uJohane uyababiza, ubabizela emfuleni iJordan ukuthi abeze bazobhabhadiswa. Lithi zikaNkulunkulu basebenza ngomningi babo. Uma befika abazalwane bafike bayabhabhadiswa. Uyabatshela uJohane ukuthi qaphelani inkemba noma umbazo sisempandeni. Sekuzumahluleli manje. Lo nina benithi nomdlelwane naye ngenkolo, cha, phendukani. Ningayiyena ngenkolo but yani ngokuphenduka. Amen. Hayi ngoba nulibo lukaAbraham, cha, phendukani. Nani maJuda phendukani. Ngaka amaJuda acasuka kakhulu mezwa lento ngoba abona yona efanele. Kungamela aphenduke, kumele futhi abhabhadiswe ngoba wona uzokubona uqhubeka kwesifundo sethu ukuthi yini amaJuda asho kanje ukuthi wona akafanele ukuphenduka futhi akafanele ukubhabhadiswa ngoba wona awulibo nenzalo kaAbraham. I-process yeTestament elidala yombhabhadiso, umbhabhadiso noma ukungena emanzini bekuyinto eyenzelwe abezizwe. Bekukhona into ebizwa nge-proselyte baptism. Ama-proselyte ilabo abekade bangabezizwe kodwa befuna ukuthi baguqukele enkolweni yeJudaism. So ke uJohane akabizi ama-proselytes ukuthi akaphenduka, akabizi futhi ama-proselytes ukuthi akabhabhadiswe ngoba laba bezizwe uma ngabe ufuna ukuba omunye weJudaism noma omunye oassociated namaJuda bekumele kuqala uhambe uye emanzini ufike uyohlanjululwa ngoba ufanele. Umbhabhadiso bokunjalo we-proselyte baptism ukuthi befuneke bayongena emanzini bahlanjululwe bagezwe ukungcola kwabo ngoba bona babantu abangamukelekile phakathi kwe-community of amaJuda noma phakathi komphakathi wakaIsrael ngoba bangabezizwe. Ufika uJohane kusenziwa lelo siko lolo ukuthi uma ngabe umuntu wezizwe efuna ukuthi aphendukele ekubeni umJuda noma enkolweni yobuJuda kumele ayohlanjululwa ngoba akakufanele ukuthi angene enkolweni ngaphandle kokuhlanjululwa.
ufika ngaleso sikhathi uJohane ngesikhathi kufundiswa noma kukhona lo mkhuba akabizi kuphela bezizwe kodwa ubiza isizwe sonke saka-Israyeli uthi phendukani nonke bese niyabhabhadiswa. Uchaza ukuthini? Akekho noyedwa phakathi kwenu who is worthy. Akekho noyedwa phakathi kwenu uhlambulukile. Nani as much as nibona abezizwe bengahlambulukile, nani maJuda, Sadducees, baFarisi, babhali, phendukani. Israyeli, phendukani bese niyabhabhadiswa. Amen. Kodwa lo mbhabhadiso uzoqonda lokhu uJohane mekhuluma. uJohane akakhulumi ngombhabhadiso lo ofana ozobona wenkosi uJesu ebandleni lakhe lesivumelwano esisha. Ukhuluma ngombhabhadiso wokuphenduka bese uvuma izono bese uye emanzini. Amen. Sizobona umehluko la phakathi kombhabhadiso kaJohane ngoba ufani bazalwane. Bengifuna nje ukunikeza ibackground yombhabhadiso ukuthi kwi-Old Testament uzufika kuJohane nayo into ebiyenziwa noma umbhabhadiso bekuyilento ukuthi bekumbhabhadiso obungaqondile esizweni sa-Israyeli sonke, but bekumbhabhadiso okuvuma izono, umbhabhadiso futhi wani wokuphenduka. Amen. uJohane siyazi ukuthi ngesingisi kuthiwa uyi-forerunner kaKristu, umemezela ngoKristu. Ubonela kuverse 4 umemezela ngoKristu, umemezela ngomsindisi ozayo. Uthi Isaya uyena lo ememezela uthi lungisani indlela yakhe. Now uJohane sicela ukugcizelwa akabizi kuphela amaJuda bazalwane, ubiza abezizwe noIsrayeli wonke ukuthi awubhabhadiswe. Amen. Ngoba useyeza lo Isaya umprofeti amemezelile ekhuluma ngaye. Ubatshela bonke ukuthi nonke abezizwe amaJuda, you are not worthy, anihlambulukile, hlambulukani, lilungisele inkosi ngoba inkosi siyeza. Umsindisi useyeza uthi izembe selibekiwe empandeni, alibekiwe esiqwini sesihlahla kodwa libekwe phi? Empandeni ukuze ligawule. Wayisa labo abacabanga ukuthi bona balungele uba sebukhoneni bukaNkulunkulu yet bengaphendukile. Uthi nani anihlambulukile maJuda, hlambulukani, umbuso kaNkulunkulu sewufikile. Umbhabhadiso kaJohane bekumbhabhadiso wokuphenduka. So ke labo ke abathe phakathi kwethu bafisa ukuyongena kumbhabhadiso, na umbhabhadiso abazobhabhadiselwa kuwona umbhabhadiso kaJesu noma umbhabhadiso owenziwa ibandla njengomyalelo wenkosi uJesu, umbhabhadiso ubhabhadiselwa kuKristu. Umbhabhadiso ukuthi mawusuya lapha yana you make a public declaration, uphumela obala ukuthi mina sibanibani ngiyazibandakanya nomndeni kaNkulunkulu, mina sibanibani ngizelwe kabusha. Awuzalwa kabusha lapha emanzini kodwa mina sengiphendukile, ngizelwe kabusha, nabufakazi ngiyemanzini. Amen. Uma ufunda kwencwadi kaMatthew 28 ukuthi sibonise uJesu ushiya lamazwi awashiya kubafundi bakhe before akhuphukele ezulwini. Amazwi lawa aqine kakhulu, amazwi awumyalelo wenkosi uJesu awushiya kubafundi bakhe. Ngicela ukufundela from verse 16 to verse 19 again. From verse 16 to verse 19. Abafundi abalishumi nanye baya eGalile kuleyo ntaba uJesu ayebayelele kuyona. Kwathi lapho bembona bakhuleka kuye, kodwa abanye bangabazi. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla wonke ezulwini nasemhlabeni. Ngakho-ke hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. uJesu ukhuluma ewumuntu onegunya lokusho lokhu ngoba uJesu uNkulunkulu. Amen. Ukusho lokhu uJesu futhi uyinhloko yebandla. Ukhipha umyalelo ongawubiza ngomyalezo wevangeli. Uthi kubafundi bakhe
hambani niphumele ezweni nifike nenze izizwe zonke abafundi bami. Akusenziwa izizwe zonke amaJuda, akusenziwa nje amaJuda kuphela abafundi bakaJesu, kodwa wonke umuntu ozozwa ivangeli, wonke umuntu ozokholwa inkosi uJesu, akholwe ukufa kwenkosi uJesu, akholwe futhi ukuvuka kwenkosi uJesu, uba umfundi kaJesu. Ivangeli lisho njalo, uthi hambani niye ezizweni zonke nizenze abafundi bami. Hambani nishumayele ivangeli, nifike izizwe zonke nizenze abafundi bami. Ukukhuluma lo ngoba unegunya lokusho ukuthi ayikhiphe le commission, ayitshele abafundi bakhe ukuthi hambani nishumayele ivangeli kulabo abakholwayo nibenze abafundi bami. Khumbula kwiTestament elidala umsindisi amaJuda bayilindele ukuthi kube ngowawo kuphela, hayi mina nawe. Ichaza ukuthini lento? KwiTestament elidala amaJuda azi ukuthi uKristo the Messiah kwangowabo kuphela, kodwa izwi likaNkulunkulu likhuluma ngeGreat Commission, likhuluma ngezizwe zonke, hayi isizwe samaJuda kuphela. Uthi hambani yabathuma nifike nenze izizwe zonke abafundi bami. AmaJuda akhona namhlanje asakholelwa ukubazana ukuthi insindiso, salvation, eyamaJuda kuphela, kodwa leli izwi lingitshela ukuthi insindiso nomsindisi onguKristo owezizwe zonke. Lezi ezolalela ukufundiswa zizwe ivangeli bahlabeke enhlizweni yabo, baphenduke babe ngabafundi bakaJesu. Abafundi bakaJesu baphansi kwegunya likaJesu, balandela uKristo, banikele impilo zabo and everything else to their master kunguKristu. Abafundi bakaJesu balalela yena, benze intando yalo abangumfundi wakhe. AmaJuda bengafuni ukuthi abezizwe basondele insindisweni, kepha uJesu uyasilula isandla uthi hambani nishumayele izwi lami kwabezizwe, bafike nabo baphenduke bese beba ngabantwana bakaNkulunkulu kanye nawo Israyeli wonkana. Umbuso kaNkulunkulu amaJuda bazi ukuthi owawo kuphela. Namhlanje akhona amaJuda anjalo, sikhona inkolo enjalo zazi ukuthi uma ngabe ungakugcinanga lokhu awusiyi umntwana kaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu awukufanele. Kodwa izwi kaNkulunkulu likhuluma ngezizwe zonke ezokholwa ivangeli, zamukele isifundiso sesiphilile esiyiqiniso, baphenduke babe ngabafundi bakaJesu, bese beyamthobela uKristu oyinkosi yabo. Abantu kumele babhabhadiswe, yibo ke laba bazalwane asebe ngabafundi bakaJesu. Na next week esobabhabhadisa abantu abangabafundi bakaJesu, abantu abakholiwe ngenhliziyo, bavuma ngomlomo wabo ukuthi uJesu inkosi, bavuma futhi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, bangabantwana bakaNkulunkulu. Akekho umuntu ozobhabhadiswa next week aye emanzini kodwa kungenzekile lokhu ukuthi ezwe ivangeli limhlabe, athathe isinqumo sokuba umntwana kaNkulunkulu, azibone futhi yena ukuthi ngaphandle kaKristu uhlukene noNkulunkulu, akholwe ivangeli, abese eya emanzini amaningi abhabhadiswa. Yilabo bazobhabhadiswa. Kepha akekho umuntu ozoya emanzini bazalwane afike abe umntwana kaNkulunkulu emanzini, cha. Umbhabhadiso uyofakaza ngesigameko esenzekile kuwena empilweni yakho in the past tense. Siyophumela obala ngokubhabhadiswa ukuthi usumntwana kaNkulunkulu, usubala kanye nabantwana bakaNkulunkulu. Amen.
umbhabhadiso omayelana nevangeli. Izwi kaNkulunkulu lapha kuJohn chapter 1 verse 12 uthi bonke abamamukela ubani uKristu bakholwa egameni lakhe wabanika igunya noma ilungelo, amanye amabhayibheli asho njalo, ukuthi babe abantwana bakaNkulunkulu. John chapter 1 verse 12 usho njalo. Awubi umntwana kaNkulunkulu ngoba usuphume emanzini, cha. Umbhabhadisa ukwenzi ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu. Umbhabhadisa futhi awukwenzi ukuthi uphenduke. Ukuphenduka ukwenza ngesikhathi uzwa ivangeli bese uyofakaza masungena emanzini amaningi ukuthi impela ngilizwile iqiniso likaNkulunkulu, ngayibona ukuthi izono zami zingihlukanisele noNkulunkulu, sengimile manje ngixolelwa izono, nami ufakazi ungena emanzini amaningi. You align yourself noKristu, you show allegiance kuKristu nomndeni kaNkulunkulu osindisiwe. Uma singaphandle thina sidumisa uNkulunkulu ngomsebenzi awenzile kuwena, hayi namhlanje sibona uNkulunkulu siyakubonga uNkulunkulu okwenzile nangu umuntu okade eyisoni inkosi usezofakaza ukuthi impela izwi limhlabile waphenduka usezofika la emanzini uyangena as a sign of ukufakaza itestimony yakhe engene emanzini. Amen. Akekho ofakaza semanzini ukuthi ngiyaphenduka ngisemanzini, cha. Akusiyo umbhabhadiso kaJohane, umbhabhadiso kaKristu ukhuluma ngento eseyenzakalile empilweni yakho njengomntwana kaNkulunkulu. Ungena emanzini sewumntwana kaNkulunkulu. Awungena emanzini uyolanda umntwana kaNkulunkulu, ungena emanzini ukwathi ungena umntwana kaNkulunkulu, mawuphuma usumntwana kaNkulunkulu. Abangena emanzini amaningi yilabo ababantwana bakaNkulunkulu. Amen. Labo abezwe ivangeli. Ngiyathanda ukuthi siyibuke bazalwane le yokuthi abantu abanjani kakhulu, ngifuna sigxile kakhulu le yokuthi abantwana bakaNkulunkulu abangena emanzini. Ngicela sivule incwadi yezenzo bazalwane chapter 8. Sizokhetha amavesi ngoba yinde le ndaba futhi usiboniso my brother. Iqala kuverse 26 iya kuverse 40. Kodwa ngizocela sifunde nje, ngizowasha amavesi kodwa ngicela mhlawumbe ukunika ibackground la. Umthenwa lo waseTopia na family story ugibele bathi inqola yama idonso amahashi Karish. Ufunda incwadi kaIsaya. Uyifunda kayiqondi le ncwadi. Amen. Endleleni abeseyeza uPhilip uthi khona indoda ekhuluma ngeindaba ngoKristu. Khona indoda ekhuluma ngevangeli kodwa ayiqondi lento eyikhulumayo. Abeseyangena uPhilip angene kule nqola noma ekalishini le ndoda le ewumthenwa waseTopia, ayichazele kahle izwi likaNkulunkulu ukuthi lento oyifundayo ikhuluma ngoKristu. Cela ufundele uverse 34-35. Verse 34 and 35. Umthenwa wathi kuPhilip, ngiyacela umprofeti ukukhuluma ngobani lokhu? Ngabe uzisho yena noma ukhuluma ngomunye na? uPhilip wakhuluma naye eqala kulowo mbhalo wamshumayezwa ivangeli ngoJesu. Besahamba endleleni bafika emanzini. Umthenwa wathi, nanka phela amanzi, kwalani ukuba ngibhabhadiswe na? uPhilip wathi kuye, uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenziwa. Waphendula wathi, ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Wayeseyala ukuba iyime inqola. Umthenwa noPhilip behla baye emanzini. uPhilip wayesembhabhadisa umthenwa. Kuthe sebephumile emanzini, umoya wenkosi wamhlwitha uPhilip. Umthenwa akabe sambona, kodwa waqhubeka nohambo lwakhe ethokozile. Kepha uPhilip wafunyana eAzoto ehamba eshumayela ivangeli kuyo yonke imizi waze wayofika eKaisaria. Uverse 34-35. Umthenwa uzwa indaba ezimnandi, the good news. Uzizwa usechazelwa kahle uPhilip. Uqala ubuza ukuthi ngabe uIsaya ukhuluma ngaye yini la? Uthi uPhilip, cha, uIsaya ukhuluma ngoKristu.
uyamchazela ukuthi ukubani lo Kristo. Uma esezwa umthenwa kuverse 34, uverse 39, 36 to 39, akholwe yivangeli. Sekwenzeka le steps sesibili bazalwane. Uthi umthenwa, usini umthenwa verse 39, 36, uthi nawa amanzi. Uqala uyakholwa kuqala uthi ngiyakholwa. Nawa amanzi, kwalani pho ukuthi ngibhabhadiswe. Angenanga aqala emanzini waseyashunyayezwa. Wakholwa esephuma emanzini kodwa uzwe ivangeli. Engangena emanzini bazalwane. Walikholwa ivangeli ngoKristo. Wasindiswa kuqala before kwenzeke lenkonzo yombhabhadiso. Ngicela ungiphindele uverse 34 to 35. 35. uFilipu wakhuluma naye eqala kulowo umbhalo wamshumayeza ivangeli ngoJesu. Besahamba endleleni bafika emanzini umthenwa wathi nanka phela amanzi kwalani ukuba ngibhabhadiswe. Imalapho nje mfundisi wami. Wamshumayeza bazalwane ivangeli ngoJesu. Uzwe ukufundiswa kwezwi kaNkuluNkulu likhuluma ngoKristo umthenwa. The next step umthenwa usethi nawo amanzi. Kwalani pho ukuthi njani bhabhadiswe. Ngoba ukholiwe ivangeli. Wakholwa ukuthi le nto ayifundayo kuIsaiah ikhuluma ngoKristo uma esemchazela uFilipu. Amen. So abazobhabhadiswa ngesonto elizayo abantu abanjalo bazalwane. Abazwile ivangeli labahlaba enhlizweni zabo bakholwa inkosi uJesu. Balekile lokho. Bakholwa inkosi uJesu. Ngoba bakholiwe inkosi uJesu bangabafundi bakaJesu kumele bamthobele uKristu. Bamthobele kanjani uKristu? Ukuthi benze lento yenziwe umthenwa baye emanzini amaningi bayobhabhadiswa. Ubufakazi lobo ukuthi bamthobele uKristu. Ubufakazi futhi bokuthi babantwana bakaNkuluNkulu sebengabantwana bakaNkuluNkulu. Ubufakazi futhi bokuthi bona bazibandakanya noKristu. Umuntu obhabhadiswa ngesonto elizayo umuntu onjalo. Amen. Akubhabhadisa umuntu engenzekanga lento kuyena. Uma yongena emanzini amaningi nje uyibhukude la vele kuyashisa. Kodwa kuwona umbhabhadiso lo. Kumele kube khona izwi kaNkuluNkulu olizwile la kusebenza la kuhlaba enhlizweni yakho. Wawusuyakholwa yilo bese uyabhabhadiswa. Hayi ukubhukuda abazalwane no. Uma uzoya nje lapha emanzini ngezikanga lento ngizokhuluma hard ukuthi you wasting your time. Oqala nje kufuneka ukuhlupha ukuthi awuyena umntwana kaNkuluNkulu ngoba usindisiwe. Uyaya nje laphana uyoyingenela emanzini nje. Ngebhadi ke na uzofana nabo abaningi abazolutheka abacabanga ukuthi bayakholwa bangabantwana bakaNkuluNkulu ngoba babhabhadisiwe. Bacabanga ukuthi umbhabhadiso wona o complete insindiso noma umbhabhadiso mawungena emanzini amaningi usho ukuthi ubhabhadisiwe kanti cha. Mawungena emanzini amaningi ubhabhadiswa kusho ukuthi ngena umuntu ovele osesindisiwe. Awusindiswa ngokungena emanzini amaningi. Kepha usindiswa ngesigameko esifana nesenzekile encwadini yeZayo chapter 8 from verse 26 to verse 40. Kule ndoda ewumthenwa waseTopiya ezwe izwi likaNkuluNkulu uyachazelwa yaqonda la ihlaba enhlizweni. Yazibona yona ubuze bayo yaphenduka yasicela ukungena emanzini amaningi. Akungeni abantu abangenzekanga lokho. Amen. Bhabhadiswa abantu abangabafundi bakaJesu. Bhabhadiswa abantu abakholiwe izwi likaNkuluNkulu. Bhabhadiswa abantu abasindisiwe, the Christians, the believers. Uma wasindisiwe uzimoshela isikhathi sakho. Lo mbhabhadiso awusho lutho kuwena. Ngoba ungena emanzini awuphendukile.
ungena emanzini awusiyi umntwana kaNkulunkulu, ungena emanzini alikwenza ngalutho izwi likaNkulunkulu. Umbhaphathiso uJesu akhuluma ngawo, kubhaphathisa abantu okwenzeke something in the past tense empilweni zabo. Lezi ngizishoyo babona izono zabo ukuthi zibahlukanisile noNkulunkulu, babona uJesu kuyena yedwa qha abangasindiswa ngaye. Bakholwa ukufa kaJesu nokuvuka kwakhe, ukuthi ivangeli nensindiso is centered around that. Incwadi yabaseKolose chapter 2 verse 12 ukhuluma ngakho lokho. Ukhuluma ngabantu, ukhuluma ngepast tense, ilalele nje indlela engizoyifunda ngayo. Uthi nimbelwe, but ngesingisi uthini? You were buried. Ngesingisi angithi nambelwa kanye noKristo, kanye naye ngombhaphathiso, okungawo futhi nivuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu amvusa kwabafileyo. Uma uyongena emanzini le ingenzekanga ungayikholwa, again mosha isikhathi sakho. Bhaphathiso kubantu eyenzekile kubona lento, usymbolize noma umbhaphathiso kubona uveza inhlanganyelo kanye noKristo ekufeni kwakhe. Angizwe baphathiso immerse ekufeni kaKristo nasekuvusweni kaKristo. Ekufeni kukaKristo ngiyakholwa kona, ngiyakholwa futhi ekuvusweni kwakhe. Ngiyamkholwa ukuthi uyinkosi nomsindisi. Ngiyakholwa ukuthi insindiso iphelelisiwe ekufeni nasekuvusweni kaKristo. Ingakho ngithatha isinqumo sokuyosindiswa. Kodwa uma usabheka insindiso ukuthi izoza ngomunye noma ngenye indlela, woe unto you, maye kuwe. Ziyele emanzini yobhukuda isama uphume nje kulungile, awubhaphathisiwe lapho. Kepha isini ke enye into ekumele siyibheke, sengisabise kakhulu mhlambe. Kwenzakalani ke kumuntu ke bazalwane oluzwile ivangeli, umyalezo kaNkulunkulu, ngingabhaphathiswa at the same time njengomtheno, umtheno ubone same time amanzi emva kokuzwa ivangeli wabhaphathiswa. Mina ke ngizwile ivangeli njengomtheno, ngakholwa kuKristu, kodwa kuColossians 2 akwenzekanga lokumbelwa kanye noKristu, ngife kanye naye, ngivusuka kanye naye, angibhaphathisiwe, and yet ngithi ngisindisiwe. Ngabe kuyisono yilokho? Noma ngabe insindiso yami ngokungenzeki lokhu akuyonto egarantiyo futhi ayiphelele? Umbuzo loyo. Kepha nali iqiniso bazalwane, izwi kaNkulunkulu incwadini yabaseFesu chapter 2 ufunda verse 8 to 9, but usiboniso ikhuluma ngensindiso uNkulunkulu ayiletha ngoKristu. Ikhuluma ngokuthi uNkulunkulu labo abantu basindisiwe ubheka uKristu okubona. Amen. Insindiso ayizi ngemisebenzi. Amen. Verse 8. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. Ngani bazalwane? Ngomusa, something that you've never worked for. Into obungayideserve. By the way, umusa usho ukuhoxiswa kwento ekufanele wena unikeze into engakufanele. Yini ekufanele wena? Ulaka likaNkulunkulu. Ngoba izwi likaNkulunkulu, incwadi yamaRoma chapter 3 ithi bonke bonile, verse 23, basilalelo inkazimulo kaNkulunkulu. Ikhuluma ngabamabhida nebandla lonke. Abesethu verse 26, chapter 26,
chapter 6 verse 23 wencwadi yamaRoma uthini? Uthi inkokhelo yesono ukufa. Amen. Yini ebifanele mina nawe? Ulaka likaNkulunkulu. Ibesifanele ukufa ngenxa yezono zethu. Ende yomusa. Kepha uNkulunkulu wahoqisa ulaka lakhe. Lo verse alipheli lapho bese lithini? Kepha isipho somusa, isipho sebenzeli somusa sikaNkulunkulu sikuKristu Jesu inkosi yethu. Insindiso ayizi ngemsebenzi. Umbhabhadiso uyi-commandment kaKristu. Awukwazi ukuthi ufuna ukubhabhadisa ukuze insindiso yakho ibe complete. Cha. Sicheke kuqala ukuthi usindisiwe yini at all. Mawuzoya emanzini uthi no sekushoda ukuthi ngibhabhadiswe ukuze kupheleliswe ukusindiswa kwami. Umuntu usindiswa before abhabhadiswe bazalwane. Kade funda umzalwane lapha uverse 2 chapter 2 verse 8 ufunda futhi. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. Lokhu akuveli kini kodwa kuyisipho sikaNkulunkulu. Futhi akuyi ngemsebenzi funa kube khona ozibongayo. Uzwile basolwana. Akuyi ngemisebenzi ukuze ubaba Mabhida ayibonge. Athi sekusele nje ukuthi ngiyobhabhadiswa ukuze insindiso yami ipheleliswe. Cha. Insindiso izwa ngokukholwa. Kubhabhadiswa abakholiwe ivangeli bakholwa uJesu. Umbhabhadiso bazalwane ubaluleke kakhulu empilweni yomzalwane as ubufakazi bokuveza amandla kaNkulunkulu ngensindiso. Insindiso eze ngokufa kaJesu nokuvuka kwakhe. Yiloko sukumemezela kubantu abaningi ukuthi na umsebenzi uNkulunkulu awenzile empilweni yami ngiyakholwa ukuthi uwenze ngoJesu. Akubanga ukuhlakanipha kwami, akubanga futhi imisebenzi yami kodwa uJesu oNkulunkulu akwenze ngayo. Umubhabhadiso ukuyofakaza lokho. Amen. Umbhabhadiso kuyinto yokuqala kumuntu omfundi kaJesu aziveza ngayo ukuthobela umyalelo kaJesu. Uthi lapha incwadi yesifundazwe kaMateyu uthi uma senishumayezile izizwe zonke nayiphendulo zabo abafundi bami bese ngiyababhabhadisa. Umthelo uthobele ilizwi likaKristu wabhabhadiswa. Iyona ndlela yokukhombisa ukuthobela lenkosi enguJesu ukuthi kumele uyobhabhadiswa ngoba kusho yena. Awukwazi mzalwane wena othi usindisiwe ungamthobeli uKristu and yet umbiza ngenkosi nomsindisi wakho. Awukwazi ukubeka izaba engazwakali uthi impela ngiyakholwa ilo Jesu kodwa angakabi ready lombhabhadiso nje mina hayi kusamele ngilungise uA B and C. No. Awumthobeli uKristu lapho. Ukhuluma ngemsebenzi ekumele yenziwe wena ukuze ucomplete noma uphethe noma uqedele noma ugcwalisele insindiso yakho. Insindiso awukwazi bazalwane ukueda, awukwazi futhi ukususa ngoba insindiso ayiveli ngawe. Ivela ngevangeli elikhuluma ngokufa nokuvuka kwenkosi uJesu. Uma ngabe uhleli la uthi usindisiwe kodwa ungalihambisanga igama lakho kwaBamadondo ukuthi akubhalise uthi usindiswe mina ukuthi ubhabhadiswe ngesonto elizayo ngesonto kodwa yet uthi usindisiwe unezaba zakho nje namahlono nawo hayi zabe ikhuluma ngempilo ngoba iyona into esingayamukela leyo bazalwane noNkulunkulu angamukela uma ngabe umuntu physically noma health wise ungekho right ungena emanzini asikho esinye isizathu bazalwane. Uma ngabe ungalisile igama kuMadondo yet usindisiwe lithi izwi kaNkulunkulu sihlolisise ukuthi ukhona yini kulokukholwa
zihlolisise ukuthi usindisiwe ngempela yini, noma bokusho nje ngomlomo kodwa akukho enhlizweni yakho. Ngoba sefuneka uphumele obala ukwenze, unezabo ozozibeka nje. Maye kuwe, awukwazi ukumgolozela uNkulunkulu emiyalweni yakhe bese umbiza uKristu ngenkosi empilweni yakho. Kumele uyithobele inkosi yakho, kumele uyilalele inkosi yakho, kumele wenze intando yenkosi yakho, bese uyobhabhadiswa. Bhabhadiswa once again umyalelo wenkosi uJesu kulabo abaphendukile ukuzwa ivangeli. Asikho isizathu sokumgolozela uma ngabe lihlabile izwi lakho. Kumele makukhulunywa ngale nkonzo uthuthumele, ufisa ukugijima njengomtheno. Umtheno utheni? Uthi nawo amanzi, akalindanga. Uthi nawo amanzi. Yini evimba ukuthi ngibhabhadiswe? I-attitude noma into ekumele ibe ngaphakathi kuwena leyo, lelo vuso lokuthi uyafisa ukubhabhadiswa. Amen. Ngesonto abazalwane ke siyaqhubeka, kuyabhabhadiswa Sunday. Kepha sogxila kakhulu ukuthi sizibheke thina sesibhabhadisiwe ke. Sisaphila ngayo indlela yini emthokozisayo uKristu. Kulokhu esabhabhadiselwa kona ngabe kuseyikho yini esiphila ngakho thina sesibhabhadisiwe. Nalabo abazobhabhadiswa ngesonto elizayo kumele baqonde ukuthi mase bebhabhadisiwe yini elindelekile kubona. Njengoba sebephumele esidlangalaleni nje bayiveza ukuthi bona sebe umndeni kaNkulunkulu, bangabantwana bakaNkulunkulu. uKristu is their master. Bamthobela uKristu. Asikhuleke.